Ake sikhulume ngedliso locansi. Baningi abebebuza kuma-comment, ngithe ake ngenze ividiyo. Idliso locansi lona-ke umuthi osetshenziswayo ukuthi udlise umuntu wakho ngokwasembhedeni. Lolu hlobo lwedliso luyafana nedliso langaphezulu ngoba liyavela-ke kubantu abahlolayo inhloso yokusebenzisa idliso langaphansi ukubamba indoda ukuze-ke ingahambe ilala nabanye abesifazane. Idliso-ke leli alisilona neze isicubu, alilidali nje ilumbo, alifani nomuthi wokucupha umuntu ukuthi alale nawe wedwa. Engabe-ke uyaludinga idliso locansi? Usungaxhumana nanansi inombolo ethi 061 243 4566. Uma ungayizwanga kahle usungangi-inbox-a uyicele ukuze uzokwazi-ke nawe ukuzitholela idliso locansi ngokushesha. Neminye-ke imithi noma izimbiza noma iziwasho ozidingayo, ungabhalela yona le namba okanye ubhalele mina ucele ukuthi ngikuxhumanise naye umnikazi. Nisale kahle.